kunalento le esingeke size simele ukuthi amahholo kumele ebe onwe ngabantu abathile while bebhizi bengakwenzi lutho. Amahholo kube ngawenhlangano ethile awokubamba ama-meeting bona. Emva kwalokho ayikho into abayenzayo ngawo. So sithi enough is enough manje. Amaciko akithi awafundiswe ubuciko bawo kahle bezidayise kuze kufike lapho ukuthi ubuciko bubafakela imali. Namhlanje sine competition la yamaqembu ezicatshamiya eMangosuthu eFirst 5. Anizwa mina baphe. Anizwa mina baphe. Nyanizwa. Nakho nkabandala kuhamba kanjani? Nazo-ke qha. Ngiyaphila. Nakho. Nibanga nithuswa yini? Zihle kani indempisi? Nisabe ikhamera. Akaniboni. Uthi yebo Nkosi yami. Esheni bapena. Ngikhamba kahle. Yebo. Uthi yebo Nkosi yami. Umoya wami uyavuma. Nyakela mzala wami hopenda kufanele mzala wami mabe dingi kibisha kusabili umuntu nyakela mzala hopenda kufanele mzala wami mabe dingi umuntu yetoweni la nimtshele